Sanibonani guys, igama unqobile niphathela amazwi bela eIthonga ngomhla ka-22 October. Guys, uMamFeti-ke benoZama bebehlele emnyango bedinga idala indaba yokuthi uZama cishe-ke waphuphunyelwa yisisu. Umbuzile ukuthi uzizwa enjani manje, washo uZama ukuthi cha, yena ubuhlungu akanabo kodwa-ke ubuthongo akasabuthi qothu. Ngathi usesovalweni-ke ugirl ukuthi ngase kuphinde kumphinde lokhu okwacishe kwamehlakalela. Kodwa-ke uMamFeti umtshelile ukuthi indlela yokuthi yonke lento idlule ukuthi yena benoSanele batshele phela ubaba uNtanzi ukuthi uZama usekhulelwe. Ngoba ngisho noma kuthiwa-ke kukhona imizamo abayenzayo ngosiko ukusiza umntwana, angeke bakwazi ukwenza lokho uNtanzi engazi. Ushilo kuZama ukuthi ngampela yiso elihle lelo. Futhi-ke vele uNtanzi uyazi ukuthi uZama benoSanele bayathandana futhi wabaphiwa usizo. Inkinga-ke isekutheni uSanele wathembisa ukuthi uzoletha phela iy'nkomo alobole aphinde amshade uZama. Hhayi futhi ukuthi akwenze lokho ingane isisesiswini. Manje uNtanzi uzobona sengathi uyadelelwa njengoba nje kumane kwahlofwa esibayeni, kwahloshwa esibayeni, kungavaze kukhishwe ngisho imbuzi yokuthi nje kuzovelwa laphaya kaNtanzi. Yingakho-ke noBanele-ke sesha amashushu kangaka eselokhu emncenga njalo uSanele efuna ukuthi abaphiwe usizo phela bashade benoZama. Uhambile-ke namhlanje-ke guys waya kuyena uSanele eyomncenga futhi esho ukuthi kumele uZama abe umagwaza ukuze phela avikeleke laphaya komagwaza. Kodwa-ke uSanele uthe lalela, ngifuna umzimba wami back wena. Musuloku uthi ngicela ukushada uZama, ngeke kube khona lo mshado mina ngifuna umzimba wami. Hayibo guys, waqhubeka-ke uBanele washo ukuthi mina lalela la bafo, ngizolwa ngize ngiqamuke izandla, mekumele ngiqamuke izandla ngizomlwela mina uZama, ngizomshada uZama. Wathi nami bafo ngizola kuze kunqamuke izandla ngizomushada uMbali. Hayibo guys, manje sekacaca ukuthi shuthi labantu laba bafuna umshado kahle kahle, kodwa inkinga labantu abafuna umshado nabo abantu besimame abahlukahlukene. Ingakho-ke kushuthi noSanele ngaso sonke isikhathi mekuthi wayeshada uMbali kwakufika into nje emane iphazamise guys, ngoba ngosuku lokuqala nje kuzolethwa uMabo siyakhumbula ukuthi kwamane nje wathunjwa uZama, uZama wangamdedela, abantu bafika kwakuhle kanje lutho ugirl ukudedela uSanele. Kwaze kwadlula impela isikhathi eside engafikanga kwaze wakhanselwa umcimbi. Kwathi futhi ngesikhathi sekumele-ke beshade umshado wesintu, hayi bo nangu ugadla guys, wahlaba inhlamvu esifubeni sikaSanele, wagcina elenga kanjalo futhi uMbali angashadanga naye. So nje manje-ke sekuwuBanele-ke umashushu ofuna ukushada uZama, kanti naye-ke uSanele uthi never, soze kwenzeka lokho, hhayi ngomzimba wami. So kusazoshuba guys, kusamabheketwana. Ngapha-ke uZama-ke uhambile waya ofisini lakhe uBanele eyokhuluma phela ukuthi ithini iplani bhuti. Kumele sikutshele ubaba ngokuthi ngikhulelwe, kumele sitshele wonke umuntu nawe umndeni wakho wazi ukuthi wena uBanele, kumele sikhulume lonke iqiniso. Wathula kangaka kwenze njani? Wamhahabuza uBanele, wakhiphela konke ukuthukuthela kwakhe kuyena uZama. Wathi lalela la, ngibhizi kabi mina nginomhlangano ngikudala, ngizokwazisa ukuthi ithini iplani nginayo. Wathi hayibo shesha phela, wathi lalela ungalinge nje mina ungijahe futhi yabona nje cela ungiphumele mina la e-ofisini, ungangifoneli futhi ntambama, ngicela nje ungangifoneli, bhizi kabi mina. Hayibo guys, uBanele wamjikela uZama kanjalo. UZama akakwazanga nanokuthi amphendule, umane wancapha waphuma wahamba ngoba ubesesebona ukuthi kushuthi le ndoda le izomshiya yedwa la kule nkinga le. Nakho phela manje usethi uyambikela udaba lokuthi hayibo kumele kwaziswe imindeni, wamane wamguqukela njengotshwala esiswini umuntu, wathi akaphuma ahambe. Kwaphela ngisho nanokuthi ubelokhu embiza ngogugu lami, bese ngesilona-ke nje inhlobo igugu lakhe namhlanje. Umane nje waphenduka nje uBanele wangathi uSanele guys, wamnyanya nje uZama. Hayibo, hey Nkosi yami, unyanya umuntu kodwa ingane igcwele isisu. But-ke guys, akupheli futhi lapho-ke, nangapha eyi sengathi nje impela njengoba nje sekukhona-ke iphoyisa leli umchunu, hhayi uMbali, hhayi usehla amashushu nalo. Kufika umama-ke lapha ezobika ukuthi uthelele nje kwakhe kwafika iy'gebengu zathatha yonke into esendlini. Hhayi uMbali akavaze wasabuza nanokuthi
Hawu kodwa u-right ma, akekho olimele, umane wahlaba ucingo wafonela umchunu. Hhayi ngoba nakhu efuna nje ukubika lesi sigameko, ngoba nakhu efuna ukumbona nje guys. Hhayi-ke bayidingida-ke indaba yalo mama, badingida zonke iy'gebengu ey'sebenzela untanzi. Kodwa ngitheme ngithi ngiyabuka la bantu bacishe bakhisana guys. Okusho kona ukuthi nje akusisiyona wona umsebenzi nje kuphela lo awuqhubayo umchunu. Sengathi usethole nothando laphaya kuMbali. Dabukela-ke yena kuSanele Bandla njengoba nje ethe uzola ezehlephuka iy'ngalo for uMbali. Sengathi zizohlephuka iy'ngalo mahhala ngoba uMbali usethathiwe manje. Guys, akupheli-ke lapho futhi. Le koMagwaza, ngathi-ke uNokwanda bamalile guys ngenxa yokuthi akabathola abantwana aliwa uNjinji. uNjinji bengimthembile kakhulu kodwa-ke namhlanje ungijikele guys. Kwale ngisho uMakhumalo emncingisisa ukuthi phela akhulume naye uNokwanda angamlahli kanje. Wathi yeyi ngikhathele ukukhuluma mina ngifuna indlalifa. Hhayi, angifuni nje manje ukulungisa izinto. Funa mina ukuba nendlalifa. Guys, uNokwanda ngendlela aphatheka kabuhlungu ngayo uze wacela udadewabo ukuthi asukele emakhaya aze la azomupha i-support. Udadewabo-ke guys usho nje kahle ukuthi kungani vele ungafuni kube khona omunye umuntu ozokuthwalela le ngane esiswini akuzalele. Why ulokhu uhlupheka kangaka? Washo uNokwanda ukuthi bengakaze ayicabange-ke leyo. Mhlampe-ke udadewabo yena ozovuma ukuthi-ke amzalele ingane ngoba umndeni mhlawumpe-ke akuzuba buhlungu kakhulu kunokuthi kufike umuntu wangaphandle ozomane nje abe u-sister wife guys, ozomcisha nje la esithenjini amfake entweni abengade engakaze ayicabanga ukuthi iyoke abe kuyona laphaya noNjinji. Ngoba betshela ukuthi phela uNjinji ubheke yena yedwa, uthanda yena yedwa. Namhlanje uNjinji-ke guys usemane nje wacisha konke lokho ukuthanda kwakhe akade enako ngoNokwanda ngenxa nje yokuthi ufuna umntwana. Guys, kubuhlungu kuyasinda kuyehlela for uNokwanda. Sithembe-ke ukuthi nodadewabo angeke aze amqile ethi sekhulelwe ebese-ke enze isiqiniseko sokuthi uNokwanda uphuma ngomnyango kusale sekuba uyena laphaya umakoti wakoMagwaza ngokuphelele. Ngoba siphila emhlabeni onzima guys, ngisho abantu bakini ozala nabo bayakwazi ukukujikela guys. Akusafani nakuqala la umuntu wakini mane athembeke ngokuphelele kuwena. So asithembe-ke ukuthi-ke uNokwanda angeke ashawe ngemfi iphindiwe. Ey'tshela ukuthi-ke usethole usizo uzokwazi-ke manje ukuthi yena nomyeni wakhe belungise izinto. Kanti hey, umane nje wafaka amanzi endlini, angene amanzi endlini guys, angene amanzi endlini. Ethuthi yena uzama ukwakhipha amane wafake guys. Hhayi kuyasinda kuyehlela kumabheketwana. Kodwa-ke asithembe ukuthi-ke konke kuyophetha kahle. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela eIthonga ngomhla ka-22 October. Guys, uMamFeti-ke benozama behlele emnyango bedinga idala indaba yokuthi uZama cishe-ke waphuphunyelwa yisisu. Umbuzile ukuthi uzizwa enjani manje, washo uZama ukuthi cha yena ubuhlungu akanabo kodwa-ke ubuthongo akasabuthi qothu. Ngathi usasovalweni-ke ugirl ukuthi